Igama lami nguSli, imina umphathi wohlelo. Bengithi angixolise nje ukuqala ngalesi sikhathi lesi. Bengizocela uMam Ndawonde asivulele ngomthandazo. Baba uNkulunkulu umnini mandla wonke esekho sethu Jesu Kristu ntambama siphambi ngobuso bakho malisolithi bathemba labakhulayo simusa wena Thixo namandla umuntu omdala weinsuku zonke phakathi kwendlu yencikazi yakho nabantwana bayo ubangena wena Thixo engcele nezindlo zakho sasezulwini ezophithisa simusa lo msebenzi Nkosi yami obuplanwe nguwe sobeka phezu kwentende esandla sakho ukuthi uhambe kahle uhambe ngokubambisana nokuhloniphana nokuthobelana uNkulunkulu wami sibe munye ngayo inkosi nomsindisi manje kusibe phakathi naphakade amen. Amen. Sanibonani. Linda. Siyajabula ukuthi sibe la ekhaya kulolu suku oluhle kanje. Sijabula kakhulu. Ngicela siqale manje. Sicela uqala ngoma. Simnike izinto ezimfanele. Ngizocela ukufa lakhe.
ubisi nayo yonke into emnandi. Wow. Khona okubabayo. Hayibo. Yapheka. Nakade ngibaka tikeni. Lapho manje sokuphela stafini. Yebo, masana yami. Sana kusebenza. Yakuphekela kasalanga. Kodwa ke kuthi ngithaka konke naye. Hayibo, yayinto. Ye mama. Cabanga ukuthi ngokungabi isikhathi kulomzuzu omncane ujabule ngalendlela esimqokiso ukuzala ukuzelula. Ngicela nje uma ukuthi athi ukuthi nje unyakaza bese sithi nje ayibazalanga uyayibona ukuthi ufana Bonga mama. Yabonga ngiyabonga watsangikiye ngicela nje ukuthi nakho okunye okuqhamukayo kuthiwa nje uthiwa bonge uma wakhulisa lo sisi lo wamchatha egula wafa wawa naye vuka njengomama kuthiwa nje nathi imali yokuchathwa. Nakho nokudla kwakho ma kahle uma hamba umuzendo siyabonga. Sicela ozosithathela iy'mpahla zami khona sizothola ispace for abanye abazobizwa. Sicela abazosithatha